this in your mind that you will get one, two, three. Akufuneka ngibe nayo nenye into engqondweni ukuthi uzoba nale naleya. But you must come to preach the gospel. Yiza uzoshumayela indaba ezilungileyo. Knowing your reward is with him. Usazi ukuthi umvuzo wakho unoYesu. He doesn't want you to look at people as business. Ungesi njengomuntu ojonga izinto zakhe. The church is not a business. Ibandla aliyondawo nje yokwenza imali. Jesus paid. uYesu wahlawulela. In verse 59, he said to another man, "Follow me." But he replied, "Lord, first let me go and bury my father." Wathi ke kuwumbi ndilandele. Uthe ke yena, Nkosi, ndivumele khe ndimke ndiye kungcwaba ubawo kuqala. Jesus said to him, Wathi uYesu kuye, "Let the dead bury their own dead, bayeke abafileyo bangcwaba abafileyo babo. but you go Ke wena hamba and proclaim uye kushumayela the kingdom of God." ubukumkani bukaThixo. So that means this has nothing to do with your feelings. Lena ayinanto yakwenza nemvakalelo yakho. It has nothing to do what is done, what is normally done. Ayinanto yakwenza nento oqhele uyenza. That as a child you need to bury your mother or your father. Njengomntwana ungcwaba umama wakho notata wakho. But it is about the kingdom. You seek first Ingobukumkani the bukaThixo kingdom. bufuna kuqala. It is deeper than what you think. Inzulu kunale nto uyicingayo. When they bury your parent, you should be proclaiming the kingdom. Xa bengcwaba abazali bakho wena fundisa ngobukumkani bukaThixo. I know it does not make sense. Ayenzi umqondo ke noko. Your uncles will say you are mad, Abantu bazothi uphambene. but you are not of this world. Awunguye welihlabathi. You are here to do the Father's business. Kulapho kwenza imisebenzi kaBawo. Jesus says, "My food you do not know of, uYesu uthi ukudla kwam andikwazi, but it's to do the will of the one who sent me." ngoba lowo undithumile, kukwenza oko kwalowo undithumileyo. It's not about feelings. Ayinanto yakwenza nemizwa. 61. Still another said, Wathi ke omnye, "I will follow you, Lord. Ndiyakukulandela, Nkosi. But first let me go back and say goodbye to my family." Kodwa ndivumele kuqala khe ndiye kubulisa abo basendlini yam. Jesus replied, Yesu uthe ke uYesu kuye, "No one who puts a hand to the plow akukho namnye usibekileyo isandla sakhe epulweni and looks back abe emana ekhangela ngasemva is fit for the service in the kingdom of God." Obulungeleyo bukumkani bukaThixo. What is Jesus saying? Yintoni le ithethayo uYesu? Uthi ngiyokulandela Msindisi. I'll follow you, my Savior. Ngiyokulandela Msindisi. I'll follow you, my Savior. Uthi do not look back. Ungajongi ngasemva. If you have made a decision, Uba wenze isigqibo, move forward. qhubeka uye phambili. This is the life Yindlela uYesu ayifunayo. that he wants. He wants to be the first. Ufuna uba ngokuqala. Seek first the kingdom. Ufuna kuqala, ufuna ubukumkani bakhe. So you must be willing Hlala ukulungela okanye hlala ulindele. not only to deny or to be rejected by your family or to lose your family, Okanye ulahlekelwe yifemeli yakho. but you must lose your life. Kodwa lahlekelwa kubomi bakho kuqala. Then when you die to self, Uma usifa wena siqu, then Christ will live. uYesu yena uzophila. Then lives will be saved. Impilo zabantu zisindiswe.